Siyathokoza, siyasibingelele bantwana bethongo. Ngithi uNkulunkulu nje emuhle nisekhona la niyawabukela lamavidiyo. Ngithi kuhle kakhulu lokho, kuyangigqugquzela nami ukuthi amavidiyo ngiwakhiphe njalo, ngoba ngiyazi ukuthi noma ngathiwa sengithulile kodwa kunabantu abasizakalayo kulamavidiyo. Kumele ngishawe unembeza nami ngesinye isikhathi sokuthi hayi cha, ngathi sengithule kakhulu manje sekumele ngibuye ngidedeleke amavidiyo ukuze abantu baphinde futhi basizakale njengoba bevele bekade besizakala. Ngaphandle kokulanda kakade-ke le ndlela engenza ngayo ividiyo namhlanje inokungihlupha impela. Lo ngenza amavidiyo kuphinda nqamuke futhi ngenza amavidiyo aphinda nqamuke. Uhlelo lo mntwana ongisizayo la ukwenza lamavidiyo ungathi khona inkinga nabhekene nazo. Ake ngizame ukuphuthuma le video le ngoba ibaluleke kakhulu. Kungenzeka ukuthi unebhizinisi onalo kodwa kumile, akunyakazi, kuthulile kuthe du, akwenzeki lutho, abangena abantu, unesigodlo abangena abantu, kuthulile nje kuthe nya. Ungenzeka ukuthi ufuna uqala ibhizinisi kodwa manje uyabona ukuthi ngathi competition iningi kakhulu la, noma umbangiswano mningi kakhulu la walento engifuna ukuyiqala. Ake ngizisibonele, mhlawumbe ngifuna ukudayisa inkukhu nawo amakhelwane bayidayisa. Manje ayi ngeke mina izothengwa ezami inkukhu ngoba sebejwayela abantu ukuthenga amakhelwane. Ngithi mina awuthathe lesibunge lesi, ushise lesibunge lesi, ubone ukuthi bazoyani kamakhelwane ngoba izothi seyiphelile izinkukhu kuwena. Bangayithengi kamakhelwane, ancamela umuntu ukuthi ayeke alinde lesinye isikhathi kunokuthi aye kamakhelwane ngoba izinkukhu abayifunayo ezakho. Ngiyalinganisa, ngenza isibonelo ngeinkukhu. Kungenzeka ukuthi wena uzenzela elinye ibhizinisi, udayisa utshwala, wenzani, maningi amabhizinisi ahlukahlukene, kodwa wena shisa lesibunge lesi ukuze izinto zakho zihambe kahle. Ngale kokuthi-ke mhlampe uzinqamuke le video ungayiqedile, awuthola umayisaka obovu bese uthola ihlalanyosi, khona elibovu khona elimhlophe, bese ungitholela umuthi ekuthiwa umzaneno. Ungitholele umuthi oyisibunge ozinto amandiya uwabone uma ungena esitolo sawo ewushisa lowo muthi. Utholakala emakhemesi lawa adayisa imithi yesintu. Ngifuna uthole nalezo zinto lezo. Bese ungitholela ingcina yinyosi, ungitholele isidleke senyoni, kodwa hayi le ehlala ekhaya inyoni. Ngiyachaza lokho, hayi le nyoni ehlala ekhaya ukuthi uthathe isidleke sespero noma samayina, angazi amagama awafani ngenyoni, kodwa nje niyazazi le nyoni ezihlala ekhaya. Cha, awusebenzisi leso. Ufuna uthola izidleke ozosithola nje ehlathini buqamama, nje ezihlahleni buqamama, hayi esisekhaya. Bese ukuthi mase uthola lezi dleke, ngifuna uthola umule, khona into ekuthiwa umule endlini. Angazi bayibiza ngane ngesixhosa noma ngesisuthu noma ngolimi lolunye nje, ngiyazi kakhulu ngesizulu. Umule, lento le yenzeka kanjani? Lento imila noma ivela, hayi ngiyaphazama uma ngithi imila, ivela endlini ekubaselwa kuyona noma ekujwayele ukushiswa kuyona umlilo. Mawuthi uyabuka nje phezulu kuyona indlu, uyabona ukuthi kuba nezinto ezimnyama ezilengayo kanje. Angazi bazokusiza kuma comment abaziyo lento ngamanye ama language. Ngabe umsuthu mhlawumbe uyas-understand isiZulu, ngicela ukuchazela abanye ukuze bezokwazi nabo ukuthi yini le ngikhuluma ngayo. Ngoba mina cha impela angifuni ukuqamba amanga kulelo gama nje elithi umulwe, ngigcina kulona, alikho elinye engilaziyo. Ngicela ukuthi-ke mangabe ukuthi ngabe mhlambe wazi isiXhosa noma wazi isipondo noma yini ngokuhlukahlukana kanjalo kwama language akhona, uyichaze lento ukuthi umule intoni. Kodwa ngichaza nje lento le ukuthi kulendle kubaselwa kuyona kuba khona lento elengayo le khomba ukuthi lendlu kuyabaselwa kuyona, iyona umule le ngufunayo. Bese ungitholela umhlwehlwe wembuzi. Umhlwehlwe wembuzi ungasebenzisa nomhlwehlwe wembuzi uthola mhlambe kade kuhlatshiwe ekhaya kunento thizeni ebikhona, ngowusebenzisa lo mhlwehlwe wembuzi awunankinga. Bese ungitholela izibi zendlela. La imhlwehlweni wembuzi njalo ungafika izibi zendlela, ungakwazi ukuthi uyihlabe mangabe ukuthi unazo mhlambe egcekeni, mhlawumbe ufuna ukuyidlela yona-ke ukuthi uthole lo mhlwehlwe, ungakwenza futhi nalo akunankinga. Bese ngithe mangabe usudlula emhlehlweni uthola izibi zendlela noma izibi zaserenk noma izibi zasesitolo thizeni seSulumane esibhizi kakhulu, uthola izibi zalapho. Bese uthola amahlamvu omuthi ekuthiwa isithaphuka. Bese ngitholela uwoza impande. Bese ngitholela uduma phansi ikhubalo.
bese ngitholela ungangendlela, bese ngitholela umkhokha impande. Angithi uyazi ukuthi umkhokha uney'nhlamu zakhona nazo ey'sebenza kakhulu ukuthi sidonse imali lezi othola ukuthi mhlampe uma uyibuka inokhala ababili, ino-black ino-red umkhokha. Cha, ngifuna inhlamvu-ke kuloko, ngifuna iy'mpande zakhona. Ngitholele iqanda lentshe, ngitholele amafutha omkhoma, ngitholele amafutha enyengelezi, ngitholele amafutha evondwe, ngitholele umuthi ekuthiwa umhungulo. Ngifuna impande la kumhungulo. Ngifuna ukuthi ugaye yonke le mithi. Masuyigayile amafutha uzwakala kanjani na? Ngifuna ukhe ispoon samafutha, uthele uspoon samafutha kanjalo. Kusho ukuthi amafutha amafutha evondwe kuzoba ispoon esisodwa kanjalo. Amafutha lamafutha nilawo engiwashilo, amafutha omkhoma, amafutha enyengelezi, amafutha evondwe, ispoon kanjalo. Into ozoyenzani uma usugayileke lo muthi, ngifuna ukuthi uwubumbeke ube yibhola, into eyisabhola, noma ngongisabangaka ibhola, ngisho ngaba isquare noma yini, akunankinga nalokho. Kodwa uzowubumba ngani? Ubumba ngalomhlwehlwe lo wembuzi, ukuze uzoba isibungu ozokwazi ukuthi usilayithe sishe. Uma uthanda futhi uma ungenankinga njengomuntu osesigodlweni, ungakwazi ukuthi uma ngabe ushisa kube ukuthi uxube nempepho, kakhulukazi nje uma usesigodlweni. Kodwa uma ngathiwa mhlawumbe uyayidayisela nje useThekwini, ukephi la endaweni odayisela kuyona, akubalulekile ukuthi ungaze ufake impepho. Uzobe usuyakhuluma-ke la lesikhathi esishunqa, uyakhuluma ukuthi abantu abangene la, ngifuna abantu bangene. Uyakhuluma nje, ukhuluma ukuthi abantu abangene. Ngicela ukuthi lo muthi-ke uwusebenzise, wenze isiqiniseko sokuthi usebenzisa ngale ndlela engiyishoyo, ngoba angifuni ukuthi wenze into engeyona bese kuthi-ke umuthi lo okanye lesibunge lesi hhayi asikusebenzelanga wona, savane kwangathi usishaya eceleni. Cha, umuthi uma uhlanganisa ngendlela ekuyiyona, wenza isiqiniseko sokuthi zonke lezi iy'mpande uthola iy'mpande ekuyizona. Uma ngabe ungenaso isiqiniseko kahle sey'mpande, ungabuza kubantu obajwayele okanye nawe ubathembile ukuthi bayazazi impande ukuthi cha ngabe ilona nihlala inyosi leli noma ngabe yini. Ngoba umuthi meko ugeja uhlanganisa ngomuthi engawushongo mina ukuthi uhlanganise ngawo, akusewona lo muthi, usugejile. Sekuzokwenzeka okunye-ke manje bengafanele ukwenzeke, okanye noma kungenzeki lutho kwakona-ke ama-result lawo obuwalindele okanye umphumela obuwulindele. Ngicela ukuthi-ke ushise lesi sibunge, indlela ozosishisa ngayo, ngifuna ukuthi la usishisa khona kube khona u5 ngaphansi. Beka sona sibeke phezu kwa5. Ngabe kuthiwa iplate noma yini lo kubeka kuyona, noma ngabe itshe noma ngabe iphansi, kodwa kube khona u5 ngaphansi lo uzosishisela khona. Bese-ke siyashunqa-ke kanjalo-ke ukhulume usho ukuthi abantu angene ama-customer, wena wazi ukuthi wenza muphi umsebenzi, bangene abantu bagcwale. Ngithi uNkulunkulu anibusise, aniphe amandla. Amen.